Futhi angibanga namahloni. Eish, vele kwakutheni kuze kubulawa owami ubaba? Okungicasulayo ngiyazi nambulalela ubala. Wangithembisa uzoba nami ekuqaleni. Lezi nzwelaboya zakhetha ukumthatha emhlabeni. Eish, yazi ngiyafisa nokuyikhokha i-revenge. Manje i-focus iphambili, angifuni ukulokhu ngirivesa. Nkulunkulu baba, ngiguqa kuwe ngamadolo, ngikhanyisele indlela zami, uzungibhulele lamazolo. Ngiyazi namhlanje lama lisoze lifane neyizolo, ngakho ngenelela baba, uzungiphe konke nengqondo. Ubaba bambulele, Ambulele. Angimncane mfethu mina, ngehluleka nokumlekelela. Nokumlekelela. Amandla senginawo manje, sengicabanga ke nokuyiphindiselela. Nokuyiphindiselela. Kulaba bambulala ngithi kubo lizobashonela. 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 Bambulala ubaba ngesilungu esinantisa igazi. Noma kunjalo mfethu, mina ngifikela ukungazi kona kubuhlungu okushiwo umzali ungenalo inani. Bona laba bulalike bathi thina siphile ngani, ngoba babulala umuntu owondla ekhaya lami. Namhlanje usishiyeleke, sesosala silamba manje. Asibheke ithemba lethu mfethu ke kumvele ingqangi. Nginethemba besihleli kuye, kusasa loba bright. Hayi futhi impilo ihlempu, kodwa nginethemba-ke sasa soba happy. Hayi noma ngilahlekelwe, kodwa uNkulunkulu wami ukhona ngakeme. Baba bambulele. Ambulele.